ngiyaphila. Sekusidinga sokuthi ngibuza ukuthi ngiyaphila yini ufuna? Mina bengisafuna nje ukuthi silungise izinto zethu. Silungise izinto. Athi uzohamba ugalavanti ujabule nabantu abathanda bese yabuza usule inyawo lakini. Hayi wena bewungakwazi ukuthi ngathi ishiye lapha emakhaya. Wathi ishiye emakhaya wathi nje khona ukhaphethe ngizokubiya ngiyosulela kubona inyawo lapha ya bese ngibuya. Uyazi ukuthi mina bengisafuna nje ukuthi silungise into eyodwa. Silungisa. Silungisa nje ukuthi ushade nami. Ushade nawe? Yes. Khohla futhi ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Ngeke ukwazi ukwenza. Cha. Ungaphuma uyahamba uyokokoda ngaphandle kweminye iminyango. Mhlawumbe uzothola usizo la ekhaya cha, alokho usizo lakho. Sister. Manje wena nje uyasibona nje uphezulu nje uthi ngizokuncenga. Owena uphansi. Yeah. Ya ngiphezulu vele because ukwazi ukusuka le kini wazoqonqoza la uzofuna usizo. Hayi mina ngeke ngincenge my sister. Bye bye. Ungangisiza ngokuthi uphume kuhambe. Okay. Ayibona imhlolo umuntu uyalinga. Eish. Hayi. Hamba ubona yini yona le? Michael. Yebo. Ukhona sonke lesikhathi? Ngikhona, ngibuyile. Yindaba ukhethe ukubuyela khona la. Wena bongakwazi yini ukuthi nga-deport? Angisho ukuthi bengazi. Yeah. Kwa manje ngibuyile. Ubuyile? Yes, I'm back. For what? We mama, ngifuna nje ama details ala. Amaphepha la. Kuthi ngibe wala eMzansi. Angisafuni ukuba ngiwale eZimbabwe. So mina ngi-Home Affairs Michael. Ubone Home Affairs lakini? Mina ngifuna nje ukuthi ungenzele into eyi1, ifavor. Uthi ungishadise ngendodakazi yakho. Angeke uzukubone lokho over my dead body. Name the price and I will pay you. We mama. Ungibona kahle. Angidlali nento ngiyishoyo. Michael, ngakukhokhela yonke imali obuyifuna. You promised never to come back again. Usuyabuya la uzofuna ukushada nengane yami? Yes. Ngifuna amaphepha la. Iyo into yami. Ngifuna ukushada ngendodakazi yakho kuthi ngithola amaphepha la. Uyangizwa? Ngizokunikeza imali. Name the price and I will give it to you. All right, sike. Ngifuna u5 million kwamanje. Uyahlanga yini? Ngizothatha u5 million mina. Mawuthi ngeke ukwazi ukuthola lo 5 million. Nginikeza ingane yakho. Okay, fine. Give me 24 hours. I'm gonna check. I don't know. Abantu engibaziyo ngihlanganise le money 24 hours. Uyazi ukuthi anginaso isikhathi. Ngizokunikeza 5 hours. 5 hours. Uzobe uqedile yonke into. Then marry me. Ngeke ngikwazi ukushada wena. Ufuna ukungibulala nje wabulala umnyeni wakho. Uyahlanya yini? Ngingayenza kanjani into enjani? Umnyeni wami ngathi ngibulale ngoba ube ngishaya. You know that. Ube ngikhahlele ngathi nginja. Hey. We mama, mina ngifuna indodakazi yakho. Kuphela, angifuni wena. Kulungile. Ngizokhuluma nayo. Kodwa ungabi nethemba. Ithemba ngizoba nalo. Usencane kusamele ngikhulume naye kahle. Ithemba ngizoba nalo. Cause ngifuna nje ukuthi izinto zami zilunge la eMzansi. Kulungile. Ngithe kulungile. Ngizokufonela hamba. All right. Uthi ngesakhe isikhathi as usual wenza into ngothanda.
Sengiyaqeda ma bengizokwenzela itiye. Lalela-ke. Angithi uyazi ukuthi usukhulile manje. Yes. Kunomngani wami wakudala ufikile 2 days back and he's interested ukuthi akwenze unkosikazi wakhe. Hayibo ma. Ungangibheki kanjalo uqinisile. Usumdala phela manje wena ususiqedile isikole. Okusele nje ukuthi ufunde further and he's able ukuthi angakwenza lokho. Uzokufundisa. Unemali. Muhle, he's handsome, he's tall, he's black. Hayibo ma. Yebo phela ngezwe ngawo ukuthi wena ufuna indoda efana nobabakho. Umuntu babakho benjani? Uthini ke wena? Ma ngengikwazi mina nje yonke lento nje izongibambezela and mina ngifuna ukuyofunda. Angeke uzokwazi ukuthi ungikhethele indoda and vele mina indoda senginayo. Angeke ngikwazi ukuthi ngithole omunye umuntu. Angeke ukwazi? Angeke ngikwazi ma. Awuzongitshela ukuthi uzogana bani. Into engeke izenzeke leyo lihle. Kanjani? Kahle. Leyo ndoda leyo ishoyo usho lo Scottin lo ohlezi nje ewumangcongcolo sonke isikhathi. Lo Scottin ma uyena le ngimthandayo. Ngiyakuzwa. Ngicela ukuthi umlethe ngizobona inhloso zakhe nokuthi he will afford you. Uyazi ukuthi ngihlezi ngikufisela okuhle futhi ngifuna ukuthi impilo yakho iqhakaze. Angifuni indoda ezovela ikwenze nje uhousewife. You understand lento engishoyo? Yeah, okay, ngizohamba ngiyomtshela ukuthi ungabe excited ngithi mlethe ngizombona. Okay, then fine ke. Elithi lami ke. Qedela lezo zinto. Athembe manje. Sithanda sami madoda. Sinyathela ngabatwana. Isawubona Themba lami. Uyaphila? Ngiyaphila. Yikho nje futhi abukhathele wena. Kade usulathu lengqondweni yami ubusuku bonke ecabanga. Bebe usuqalile. Ngilokhu ngicabangana nawe angazi ukuthi indaba. Hayibo. Vele. Bebe ngakulisana uthando nje uyazi nawe awu. Bebe kahle bo. Phela mase ungenza ukuthi ngiyaqala ukuthanda umuntu. Phela indlela esenza ngayo ifani kushiyana ukwenza. Yo. Sanja, lonke. Manje sithanda sama usho. Sophilela nje kumanje emasangweni. Hawu bebe. Yazi usalapho kuna something engicela ukucela yona. Le. Uma ucela ukubona. Awu bebe waye ungajabuli? Hayi, uma wakho muphi? Lokuzalayo? Uma ngicela ukubona. Yini? Ngiyamsaba uma wakho mina. Ingonyama le ibhodla umlilo yambona nje. Baby lalela. Ayikho into wrong lana and then wena okwakho ukuthi nje ufike uzilungiselele ugqoke kahle and then mina okuningi zobe sengitshela ke ukuthi wena afika nini. I'm sure uma uzokuthanda baby. Yo, I can't wait. And yabo lento yethu kuma la esangweni sezophela cause zobe sewaziwe ekhaya sesihlala endlini baby uzoba right. Themba mina. Hayi, awusho kanjalo Themba lami. Wena ngicela ungazise ngosuku kumele ngifike ngalo. Akuthembisa ngizotheleka la emagcekeni akini. Kodwa phela ngisacela nomboniso uma wakho. Ngiyamsaba. Bebe uma kanankinga. Uma into ahleza ayifuna ukuthi mina ngithola into right. And into engijabulisayo na isikhathi esiningi ngiyamjabulisa so angiboni ukuthi uzoba nankinga. Ma ungijabulisa wena nawe futhi ungithanda msho naye uzokwenza the same thing uzokuthanda naye. Ngithembisa? Ngiyakthembisa. All right ke. Bebe kubona Themba lami. Okay, bebe uyiphathe kahle. Ngikuthanda yazi. Ngikuthanda nami. Uma usahamba nje. Awu baby kahle. Ngizokubona late. Bye bye. Ngisho nanokiss. Ngisibona ukuthi ngifana usiphathele. Hayi Jesu. Hayibo ma. Yini kwenze njani ubhake nokubhaka? Yes baby. La makhekhe ke ngathola kunanqobile ngathi nje akangibhakela uyazi phela ukuthi bese ngiphelelwa amaqanda la endlini. Yo, kazi kwenze njani? Ku right ne? Yeah, ku right. Uyawathanda amakhekhe? Uyawathanda? Okay. Ayibo ma wena umuntu othanda ukwenza lezi zinto lezi. Hey weshisa hayi ngihlanja lo Themba. No, akananhlanhla ngenzela wena. I want you to be happy. So please don't get overrated. Okay, fine. Thini, lalaleke.
ube careful lapha. It's right. Wena ngani kwenze njani? Thatha nalo lelo le-right. Hayi ngeke phela ungitshenge ukhonyana wami lo. Yo, hayi cha shemukele ngenhlanhla. Ukhonyana Amasha ngizomthanda. Yeah, let's use this one. Othi ukuyisula ngicina. Ngiceda ngibhalela manje athi usendleleni. Yo, Usendleleni? Ubayisikhathi okay. Can't wait. Yo, sazomazisa. Umazisa ini? Okay, ngizozona inkomishana. Ngizokuphathela ke lokho, right? Okay. Yeah. Yo, mama. Sazami. Sawubona mama. Ngingena. Ngisekhaya ke lana mama. Hayi mama usasho ukuthi kanjani? Woza mfana wami boss. Uyaphila? Sawubona. Ngaphila. Woza ngasaphi. Hayi khuleka nje ukhuleke. Nje la kusekhaya ke wena mntanami. Akunankinga uyezwa yini? Ngiyaphila mama. Hawu siyaphila mfana wami khuleka. Siyaphila. Benginesipho nje esincane la ngizethu. Isipho Yeah. esami awukodwa ngathi nani ukuphathela isipho. Ngizothi uyathanda. Yo, mama ngitshela ukuthi uyathanda. Hawu ngiyabathanda ngempela. Mina leli India lami ngisebenzisa bese ngipha nje la uJoseph wathi cela ngikuphathele. India Yeah. usebenza kulona? Yabo uJoseph lo nokubamba la ngama weekend. Akunankinga. It's okay akunankinga. Ngiyabonga mntanami. Hawu yabukeka wona emahle. Hawu. Unenkinga. Hayi ke uthemba wena. Yebo kahle mina ngothemba. Themba uba kabani? Zwane. Khona la endaweni? Yebo khona nje la. Zwane. Imizala Zwane. Awusho ubabakho noma mhlawumbe umamakho. Ibona phela ontanga lapho singabazi. Nangebhadi ngathi ngikhula umali washiya emhlabeni. Ngakhula ngaphandle kwamama kodwa ubaba wami umhlakanipheni. Umhlakanipheni? Umhlakanipheni Zwane. Umakheniki. Lo wathi ukhanda imoto ngayiphi? Hayi khuleka phela uyena kade ikhandela baba la ekhaya ke imoto ke lo. Hayi khuleka ngimazi kakhulu phela. Ngimazi nje kakhulu khuleka mfana ngisekhaya nje la. Uyezwa yini? Yebo ngiyezwa. Hayi khuleka. Na amakhekhe no juice. Themba mntanami no awakho nje amakhekhe ngikubhakele nje special uyezwa yini? Okay. Yo. No akunankinga mntanami, nankinga nje. Useza nokudla. Ulihluphekile nje impela akunankinga. Manje awusho ufundile ugcine phi mhlambe ngokufunda umisele ngani? Ngona mahla esikoleni angizange nje. Angizwa. Ngizange esikoleni. Kahle angizange ngize ngikwasidalo nje angigcinanga angiqalanga futhi. Ngisho naka R awuyanga. Ngiqalanga qobo esikoleni ngangezime ethize zomhlaba. Kodwa bengithemba ukuthi uma ngabe nje sengimdala ngenza ucode 14 nami ngiyobamba lapho emaqhapheni kwa. Lihle. In my bedroom. Wow. Second drawer baby girl. Ngicela ukuthi ungikhiphele ifoni yami. Second drawer in my bedroom. Themba ngiyabuya file Tom nje. Amnandi amakhekhe esithandwa sami. Kanti makho ubhaka kanje awusafa. Listen. Insisi, thatha lemcondo yakho. Uyangizwa? Ngiphumele. Igama lalihla ulazi, ngisho ulimi lakho alimemesi igama lalihla. Uyangizwa? Kodwa mangamthanda. Shut up. Ulihle mombona noma kuthi ubuya stone noma ubuyapi uyajika. Uyezwa? Wenze ngathi nine protection order wena naye. Uyangizwa yini? Phuma. Kodwa bengithi ngama. Phuma. Ona ngithatha ikhekhe. Ungawathatha wonke mfana wami. Oh. Isale yazi. Yeah. Yes. Okay.
Lihle. Ma? Awuyitholile mntanami ifoni? Angiyitholi. Okay, iyekele baby girl ngizobheka mina. Okay. Ma uyenza kanjani lento oyenzile? Yini leyo? Ukhuluma ngani? Uthemba umxoshisa wenja. Okwenja ma? Welihle. Ikwabala. Anginandaba nokuthi kwabani. Angizwa. Uthemba. Angizwa? Uthemba lo mxoshisa wenja. Kusho njalo kwena? Bengithi umkhonzile ma. Kusho ukuthi le ngane hayi ukuthi yena ke ingcule kuphela ukuthi i-cast. Inamanga phakathi. Iyaxabanisa. Ma why ke Uzwile? efike sengekho la? Ushonephi ndizile? Uzwile ngiyakhuluma nami kanjalo. Ngeke ngikuzale lihle uzokhuluma nami kanjalo. Uyabona namhlanje kugcine ngci ngiyibona le ngane. Kanjani ma ngiyamthanda. Lalela la. Kuthe wena mengithi kuwena khona insizwa ezokwazi ukunakekela wangitshela ngoThemba. Ngathi lethu Themba. Yini lento ngilethele yona la ekhaya? Uthemba ma. Uyabona ukuthi unjani? Uyangibona mina. Uyawubona lo muzi. Baby girl, this is money. Unjena nje money. Uthemba uzoku-afford? Uzongi-afford. Ngani? Uzozama. Ngani? Ukuthi akayilutho manje ma kusho ukuthi akeze kuba yilutho forever. Lalela la. Ngiyabona lolu thando lolu selakuhlanyisa. Seleza nokuthi ubone ukuthi nana usiyalingana. Uzongihambela uye ekamreni lakho. Uhlukane namphansi. Uthemba uzomala. And uMichael uzomshada. Angeke ngikwenze lokho ma. Sizobona ngalokho. Angeke ngikwenze uThemba uyangazi wena ungazi. Into oyazi nje lo Michael wakhe angeke ngikwenze lokho mina. Okay ke we mama, indaba yakho ithini? Ngibone ngathi sozoba ngesidina. Uloku utheleka nje endlini yami. Ngishilo ngathi unginikeza isikhathi. Isikhathi esingakanani? Mina ngisadinga isikhathi kwamanje. Akukho lula ukuhlukanisa abantwana abathandanayo. Khona inkinga enginayo. Lo mfana obizwa ngoThemba uyena ongafuni ukuhlukana noLihle. Akafuni ukuhlukana naye kanjani? Bayathandana labantwana. Mina nginakho ukuthi bayathandana. Mina ngifuna nje umfazi wami. Phela iyo into engiyifunayo leyo. Mhlawumbe khona la ungakwazi ukungisiza khona. Kufana nani? Mhlawumbe into nje ngizokwazi ukuthi ngisabise lo mfana ngayo. Ifana nani? Awungichazele lapho. Drugs. Cause mina nginazo zonke izinto zibulalayo. Drugs, a gun, anything. Ngoba yena mangabe ngimbiza shesha kabi ukufika la. Ama drugs azovela adakwe. Kuzokunikeza isibhamu mase uyamqeda. Angithi sizezwana. No problem. Okay. Nasike isibhamu. Awenze kahle umsebenzi wakho. Ungifonele after week. Soze njalo. Alright. Ngeke kuze kuphele ngisho 7 days. Okay. Khona yonke into la. Yonke into ikhona. Alright. Mina sengiyahamba.
Ya. Hayibo. Yebo sawubona ma. Ngisiyeni nyoka wena. Uzwa kanjani wena? Angathi Ngathini ku? wathi angihlola. Noma mhlawumbe khona indlela ukukhulunywa ngayo mhlawumbe nabantu abahluphekile. Mhlawumbe ngizozuzisa nami. Ngizokutshela ngaleyo ndlela. Ngoba unfortunately inhlupheko engiyazi ngisiyona inja mina. Cha mama ukuthi akulula nje ubucabanga ngiyamthanda uLihle. Uzokhetha. Ngizobala kawu3 benesinqumo sakho senzayo. Uyakhetha, uyaphila. Uhlukane noLihle noma uyafa. Leyo nhliziyo yakhe ibolelele ithando uLihle. Cha angazifikela lapha ngicela mama. Sakuthanda ukuphila. Ngiyakubuza nawe kaningi mina. Ngiyakuthembisa ngizohlukana noLihle. Ngeke ngiphinde. Phuma. Bekwa yini la? Hawu, sekwabuza kanjalo kumuntu wakho? Okay, ufunani ke lana? Phela ngeke ngithi ubekwa yini. Hawu, baby ngisakubona ngikukhumbule nje. Tshwe ngiyagula. Hawu. Noma Sengibele ngikubona uma ugula manje. Angazi phela. Yini indaba kwenzenjani? Ngabuza ngani unyoko lo kade ngikhomba ngesibhamu ethi angihlukane nawe. Mana isibhamu nini kuphi? Hawu, Noma beni happy and right and ukukhonzile. Isibhamu manje siyagula. yazi angiswani umuntu ongenza isilima. Ngani ungenza isilima noma ungenza isilima noma yini? Yini ngifuna ngempilo yami, angichazele. Kwenzakaleni? Ngichazele, okay yehlisa umoya. Ngichazele kwenzakaleni. Ngithola imessage la ethi wazongibona ekhaya ngiyedwa. Ngiyafika lapha kimi qhu ngathela ngima wakho. Bengikutshelile ukuthi uma ufuna ukubona. Ungibiza ngesidomu uthi ngoba ngingafundanga ungikhomba ngesibhamu uthi angihlukane nawe ngikhethana ukufa noma ngikhetha ukuhlukana nawe. Ngeke ngikhethe ukuthi ngife. Ngeke ngikuphele. Ungamela ukuyeka mina. Nothi ngibulawa makho. Baby ngiyakuthanda. Yafana mase ngifile uzokhohlwa yimi. Ushade nale ndoda akafuna ushade nayo. Lalela, anginandaba noMichael. Ngithanda wena. Mina ngazi ngani? Wazi ngani ini ngiyakuthanda. Anginandaba nokuthi unani. Ngithanda wena. Ngicela umuntu. Ngicela ungilalele. Ngicela uyeke ungibathise. Lalela, ngizokhuluma noma yes. Ngizobona ukuthi ngikhuluma kanjani naye. But ngikuthanda. Kuwo konke ukuthatha isinqumo ngicela ukuthi ungasicabangisi ukuthi ungiki. Ngikuthanda Themba. Uzokwenza njani? Ngizokhuluma naye, ngenze njani? Mina ngibothi uhlukane nami. Angeke ngihlukane nawe. Yilo phela imakho selanga ngena khakha endabeni zethu. Khohlo uma ngizokhuluma naye. Anginandaba nokuthi unani. Anginandaba nokuthi uyini ubani wakabani. Ngithanda wena. Nje kucela. Okay fine. Ngizokhuluma nomalo. Ngiyazi ube wrong kodwa please. Ngikucela. Sema ngifuna ukulahlekelwa wena ngikuthanda. Serious? Ngiserious amhlali. Hayi wena. Ma. Vuka sikhuluma. Lihle. Sewenze njani? Ma yini inkinga yakho? Sengenzeni? Umkhomba kanjani uThemba ngesibhamu? Oh, usekutshelile. Ungitshelile ma bezoyenza njani? Isibhamu. Well, next time ngeke ngimkhombe kuphela ngaso. Ngizosebenzisa. Ngobani? Yini lengaka kokwenza yona? Lihle. Hlukana noThemba. Ngiyamthanda uThemba. Lalela la. uMichael ukutshengisa uthando. Ongakazi uzulibona. Kuyimanje ufaka inkophe ngathi uyinyoni.
imali kaMichael. Wena Zulu lokhu bekade uye shopping. Imali kaMichael. Ikuphi okunye ufuna ukuthi uMichael akutshengise ikona ukuthi yakuthanda? Ukuthi aphume empilweni yami. Ngikhathele Michael njalo mthathe ngoba uyamthanda. Aphume kuwe. Mthathe uyamthanda. Aphume kuwe. Akaphume kimi. uThemba uzokwenzela zonke lezi zinto lezi Michael akwenzela zona. Uzongenzela. Lalela la. Ngunyoko, ngiyakuzala. Yimina engizokutshela ukuthi ikuphi ozokwenza ikuphi ongeke ukwenze. I own you. Ngimdala. Ngiyakwazi ukuyithatha le nqumo. Oh. Umdala. Ngimdala. Listen. Since ubona ukuthi umdala, uzohamba uye lapha ekamreni lakho and pack kahle awupheki lutho wena. Uzohamba nje unje mengithanda kwaleyo ngubo oyigqokile ngingathi uyishiye. Uzokuphumela la ekhaya uhambe uyothatha lezo gqibo zakho ke nantontoni yakho noThemba le ube yinja njengaye. Ngoba ngiyabona ukuthi awuneliseki, awukwazi ukuthi ufunani. Awusadingeki la ekhaya. Kukuweke ukuthi uyamshada yini uMichael noma uyoba usikhotheni noThemba. Fine, ngizomshada. Ungabe ukhuluma nami kanjalo. Ngenze njani? Ngunyoko, ngeke kushintshe lokho. Unyoko ungakwazi ukungicabangela into enhle. Hamba. Hey. Hamba la. Angazi nje ukuthi waye ungamthathi lo Michael because vele uyamthanda kancane uMichael la ekhaya. Ha. Oh, yagcina yavuma yini ingane yakho ukungishada? Kona bekulikhuni, kodwa igcine ngokuvuma. Hayi kuhleke ngalokho. Uzongisiza ke. Le nkulumo le igcine la. Iphelele la. Uyiyeke lento yakho lokuthi ufuna ubuye uzongiblackmaila. Noma kuthiwa kumnandi kangakanani ekhayeni lenu. Ungaboyithi vu le ndaba. Angifuni ukuthi uLihle acabanga ukuthi mina bengifuna ukumhlukanisa noYihle. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa mama. Indaba le izophelela la. Awuthi ngiyadelete manje ama-audio lawa. Cha. Ngifuna ukudithela mina wena nje ongakwenza ukuyivula. Alright, awuthi ngikuvulele. Ngoba angazi nokuthi kusenama copy yini. Uwadilithelana. Ayihle. Asiseke isidingo ngizoyi yonke into. Wena mngana wami iphoyisa. And yabo lo ufakaze ngiphethe. Uzobolela nje. Wena ma Lihle. Angazi ukuthi ngibize ngani. Akusiyona lento oyicabangayo. Ma. Ngicela ungilalele. Ma Ma ngiyeke. akusiyona lento oyicabangayo mntanami. Ungilalele. Angazi mama noma isilwane ngifuna ngishade le ndoda ngoba lapho wena wabona loba You don't understand ngani yami. Lalela ngiyakuthanda uyakwazi lokho. Lihle. Lihle. ngiyeke ma. Kodwa Jesu. Into engizoyithini le?